Angiphinde futhi labantu laba abathuka babombatha ngoba ebatshela amaqiniso ngenkolo yabo ephuma endleleni enhlanhlathisa abantu edukisa abantu. Labantu laba bamthukayo qhubekani nimthuke nami niqhubeke ningithuke nami ngwasemambatheni. Qhubekani ke nithuke noMax futhi ngoba noMax nangu uyanitshela lento lezi esinitshela yona. Qhubekani naye nimthuke. Angithi vele iqinisa nelifuni. Qhubekani nimthuke nami niqhubeke futhi ningithuke. Kodwa okusalayo iqiniso ngeke lijike. Exodus 20 verse 3 ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli ithombe ezibaziweyo namfanekiso walutho okusezulwini phezulu nokusemanzini phansi komhlaba nokusemhlabeni phansi. Ungazenzeli lutho, ungakhonzi lutho. Wena kozaziyo ukuthi ukhonza noma ngabe yini esezulwini, ukhonza uJesu, ukhonza uShembe, ukhonza uLhanyana, ukhonza uMndisi, ukhonza amadlozi. Amadlozi abantu ade bephila la emhlabeni abasekho manje bangaphansi komhlaba. Ukhonza uJesu, uJesu usezulwini wayephila la emhlabeni. Nikhonza abantu abaphila la emhlabeni. Ngingabala ngingaqedi. Wena ozaziyo ukuthi ukhonza into oyaziyo ukuthi ayidalanga ngisho iphela, ayidalanga ngisho impukane, ayidalanga ngisho intuthwane, kwawena ayikudalanga. Ukhonza leyo nto leyo wena. Uthi ubaba oyinazaretha kufanele wena uthathe usiwe esikhungweni sabagula ngengqondo. Ngoba wazi kahle ukuthi lento oyikhonzayo ayidalanga lutho, angeke ikusize ngalutho, manje uyikhonzelani? Ungakhonza umuntu obhoshayo, adle aphuze alale avuka ageza amazinyo angene ebhavini, unomfazi unezingane. Ngelinye ilanga uzofa njengami nawe. Baningi asebefile azolandela emva kwabo. Uzofa njengami nawe, angcwatshwe ambelo aphenduka uthuli lo muntu lo. Ngelinye ilanga uzobe emile phambi kaMdali. Uma uNkulunkulu yena uzobe eme phambi kabani esehlulelwa? Ngoba lithi iBhayibheli umuntu nomuntu yokuhlulelwa ngokwemisebenzi yakhe, imisebenzi yakhe yomlandela. Hayi ake nivula amehlo bafowethu. Hayi ake nivula amehlo ngeke. Bantu bakithi abamnyama, bantu bakithi basemzansi banguna bahle, vulana amehlo. Kudlalwa ngani? Kudlalwa ngani? Vulana amehlo. Munye uNkulunkulu. Isaiah 44 verse 6, Luka 12 verse 29, Exodus 20 verse 3. Vulana amehlo nibone iqiniso njengoba linjalo. Ningithukeke nigcine la nithanda khona njengoba nobabambatha nimthuka. Baningi nisazobathuka ngoba sibaningi sesazi iqiniso. Sibaningi abanye bayalazi abafuna ukuphumela obala bathule kodwa bayalazi iqiniso. Qhubekani ke nisithuke ngendlela enifuna ukusithuka ngaso. Ngiyabonga.